bafowethu very bafowethu exciting news bafowethu njengoba ngikhuluma nje ngilunga la kwa Hyundai Durban Central ngu salesman bafowethu. So ngiyacela kakhulu bafowethu ukuthi ke ungamsakhala njengamanje ngifisa ukukwenzela ngikufezele iphupho lakho kade usulifisa lokuthi ufisa ukuba nemoto. So njengamanje ngicela ukuthi ungishayele enambeni ethi 0678902702 ukuze ngikwazi ukuthi mfowethu ngikunikeze imoto ukwazi ukufeza iphupho lakho. Yabona nje leyo eleseduze kwami, buka nje leyo esemva kwami, imoto mfowethu i10 grand. Yabo ishibhe kanjani mfethu. So nje mfethu ngiyacela ngempela ukuthi ungithinte ngikucheckele ukuthi uya qualify yini ukuthi ke ube umuntu othatha imoto noma ube umuntu onemoto. Ela mfethu ukuthi ungishayele abe inkinga ngoba bona man end bafethu owala ngicela bonke abantu abafuna imoto bhala nje bafethu ku WhatsApp usho ukuthi car bese uyasho ukuthi uba igama lakho ufuna imoto nikunikeze ngikucheckele ukuthi uya qualify and mfethu please bafethu ngithi woza uzothatha imoto mangabe umuntu ohola 8.5 8500 ngicela bafethu usondele kumina uzoxoxa nami ngikwazi ukukhiphela imoto. Yabo nje lo this is i10 Hyundai i10. Yabona ukuthi uHyundai mfethu ukuthi ukwazi kanjani ucabangela abantu. So ngiyafisa kakhulu ukuthi kulonyaka ekho umuntu ongekeza azabe nayo imoto. Ngicela bafethu ukuthi sisenze amabhizinisi njengobona nje la ngemuva kwami. Buka la ngemuva woza today. Buka la ngemuva, buka la. This is Suzuki. Yayizwa lonto leyo. Le moto ngayithenga uthathe ngayi itafu ngayithenga uvarishe la 7 seat. Hayi bafana ngila bafana 7 seat. Ngoba ngishilo bafethu ngicizelela ivangeli lokuthi zenzele u-extra cash ukuze unciphise inkinga. Uba bafethu Uber umuntu ka Uber nje ngicela uzothatha le moto leyo uthini usale moto ukwazi ukwehlisa inkinga. Ngiyabingelela igama lami nguSiphiwe Ntombela. Bengicela nje ukuthi umuntu alungena kule cast cofoze usubscribe button ukuze ke uzothola nje okuningi bafethu okwenzakalayo kuyona ke le channel le bafethu. Phinde ukukhumbuza futhi ukuthi bafethu ukusubscribe akumoshi nisho idatha kodwa usuke ibeka nje emathubeni ukuthi ube umuntu okutholayo yonke into yonke ama-video esuke siwafaka ezele wona kuwena, hayi kube wena oseshayo usesha ama-video ukuze uthola ama-video. So njengamanje uhlelo lethu lomnandi kakhulu lapho khona ke esithi khona isithembu somjolo. Lolu hlelo bafethu uhlelo lomnandi kakhulu lolu lapho khona olusuke liqeda khona abantu ukuthi abayeke ukujola, abantu abaphila impilo eqondile, abantu bafethu abayeka ngempela ukujola. Sisimanga mhlawumbe khona umuntu ojola naye phela tshela umfethu ukuthi hayi mfethu sewukhona umuntu engijola naye mfethu yabo, ukuze umfethu engalokho ededela imali lokho ededela isaka ngesimo sokuthi mfethu ukhombisa wena uthando kanti wena uthanda omunye umuntu noma usuthanda omunye umuntu yabo. So nawe futhi mfethu uma ungabe ukhona mhlawumbe omunye umuntu obambana naye ngitshele phela mfethu sisi ukuthi hayi mfethu khona omunye umuntu mfethu engibambana naye. So ngiyacela mfethu ukuthi u-understand, uzo-understanda umjitha. Ngiyazi mina mfethu ukuthi usisi uzo-understand ukuthi hayi mfethu sewukhona umuntu ke okhona. So bafethu namhlanje ngibhayelwe ubaba namhlanje la njengoba ke washo ukuthi ke cha naye uyafisa ukuthi kube khona into naye azoyishare nathi bafethu njengohlelo olukhulu isithembu somjolo. Baba wami sikubingelele baba. Yebo siyabingelela. Uba ubani wakwabani udabuka kuphi nendawo? Ugumede mfuthu ngidabuka eMsinga ngihlala ngasemlazini. Ya. So ubaba wami namhlanje esakhe story sithini baba? Isithori sami sibe kanje mfuthu ngiyindoda nje yasho lo mama. Yes. Futhi ke sengihlala isikhathi eside ke. Yeah. Indoda vela ihlala. Yeah. Ihlala indoda. Ihlala kanjani? Kase ngivuka mfuthu ngikhona ipentshi sengisavuke nalo uthulungi. Yeah. Kodwa manje ngiyabuka manje ukuthi indoda yeneli. Yes. Ngoba phela vele mina ngumuntu ozalile esithenjini. Khona ke nanye intokazi ukuthiwa uphele ebengifisa ukuthi ngibahlanganise ngoba ngeke ngikwazi ukuthela nomuntu oyedwa angijwayelanga nje kwasemandulo. Hayi. Umama yini ukhona umama bemazi nomunye umuntu obamba naye umama? Ubebazi, abanye bengabazi, abanye bengibafihla. Ayibo, isiphi isizathu babe senza ukuthi wena ube umuntu kanjalo? Mfethu indoda yeneli, indoda ngokukhala bahle abantu besizanela ngaphandle. Manje uzobaqeda bonke yini? Mfethu, phela inhliziyo mfethu ayiphakele basho njalo isidodo sho nje inhliziyo ayiphakele. Cha inhliziyo ngenzaba. Yeah, so manje umama udlule nini emhlabeni umama? Ngicathi unyaka wesibili lo. Hawu bakithi. Unyaka wesibili. Khona ngihlalile mfuthu unyaka owodwa ke. Yeah. Basho khona kuphela ngindoda. Yeah. Manje lo munye umthole nini ke? Lo oqala umthole nini? Ulungu ngicathi
izisithupha inyanga. Oh yeah. Kusho ukuthi ke ngase ngibone enye intokazi futhi ukuthi uphele. Yeah. Hayi khona ngiyafisa futhi ukubahlanganisa bazane. Ngoba angizwa umuntu ongazwani necashile kufuneka ukuthi ihlale obala. Oh yeah. So umama vele lo munye ke obemazi kumama ubusu uke wavela lenkiyena mhlawumbe. Futhi uye lengikhuluma ngayo angikhuluma nje iqiniso. Yeah. Ubemazi. Oh yes. Ubemazi umama noma phela yena bengazi ngikhiphe lutho kubo kodwa nje bebazana nje. Kusho ukuthi ke waciwa ikhona ke ukuthi phela umuntu esifazane bazi kanjani mawuyinto uqonywa kakhulu. Bagcina sengishiya ke naye ke. Oh nayi lo wasumlamanise ngomama. Wangishiya ngase sengivuka ngalentokazi ke ngikhuluma ngayo ngithi uphele. Oh yeah. Ngitheke ngisabona uphele ngase ngibona ulungile. Yeah. So ingane unazo nibaba? Nginazo futhi ingane seyikhulile futhi. Zinganani mhlawumbe nje zingakanani iminyaka? Ingane zami zisithupha. Oh yeah. Umfana wami omdala nje 32 years. Yeah. Bese kuthi intombazane 28 silamane njalo kodwa okugcina ngathi uno 17 years manje. Hayibo. Wena uneminyaka emingaki wena? Ngino 56. Ono 56? Yebo. Hado waqala ukujaha baba. Hayi, impilo yendoda. Yeah. Impilo yendoda futhi, impilo yendoda. Manje ekhaya ukhulile kanjani? Nguze ukhuluma indaba yesithembu sokuthi yabo. Yeah, isithembu ngizalwa kusona isithembu futhi. Oh yeah. Ngizalwa kusona isithembu. Isithembu nje into yakithi. Yeah. Ngoba ngisho umama nje emndenini nasekhaya uma ube unkosikazi wesithupha. Oh yeah. Hayibo, unkosikazi wesithupha. So nje isithembu into yakithi nje. Yo so manje yasisingena. Sisegazini ke phela into omusuku uzalwe nayo. Yeah. Sisegazini. So nje usho ukuthi ukwazi ukuphila ngaphandle kwabantu noma abanengane. Ngeke ngikwazi uqamba amanga mfuthu. Kufanele ngikhulume nje iqiniso angikwazi. Yes. Ngoba naye lo njoba ngimlamanisile nje ngenze ukuthi usazolajwa futhi. Yeah. Manje abantu yabaqhuqhumezela ukuthi abangabambani nabantu ababodwa. Mfuthu ngathini ikumuntu. Oh yeah. Yeba kumuntu kuyana ukuthi uyakwazi ukusiphatha sona leso sithembu. Yeah. Ngoba unye okuyaxabanise kakhulu ubona ukuthi uyahluleka ukusendlisha. Oh yeah. Abantu abafazana bazingana abantu abafazana abanankinga nesithembu mfuthu. Kuya ngokuthi uyakwazi ukusiphatha wena. Ngoba into abayifundi uyiqoqi. Yeah. Ingakho kubalekile ukuthi mawunomuntu onaye mothola umunye mazise lo. Ngoba into exabanisayo lokho ukuthi kube nezimfihlo. Oh yeah. Kanti kufanele azi unkosikazi ukuthi ke ukhona vele okhona ukuthi noma usuphuma usuhamba hayi masibanibani kusaya kumasibanibani. Yeah. So lo oqala ke uthe uba lo oqala ubani? Lo oqala letho uphele. Oh phela. Bese kuba so usumkhiphele yini some things? Mfuthu imangisahlanganisa. Oh mawusahlanganisa. Imangisahlela. Kodwa ngaphambi ukuthi sesifike lapho ngifuna ukumhlanganisa nalo. Oh yeah. Bavumelana ngoba khona into engayifuni. Angifuni angene esitejini kanti ngeke azakwazi ukusimela. Oh yeah. Kufanele ngiqale ngibahlanganise eqala ngiyaqamba kufika leso sigaba sebeyazi ukuthi uzolanywa naye akazovala umnyango ngoba naye kavalelwa. Yes, uma phela izana uneminyaka emingaki ke? Uphele uno 27. 27. Bese kuthi uLungu no 25. Hayibo. Indoda ayigugi phela. Ayigugi indoda. Hayi igugi indoda. Manje ikuphi okuhlukile ngoba ngibona ngathi ngeke into encane lezi ekhona mhlawumbe ikuphi nje okuhlukile mhlawumbe kuzona. Mfowethu into ebalekile impatho. Yes. Lenhlonipho. Naleqiniso. Yeah. Lezo zinto ezibalekile engisayibonile kubona. Yes. Ilokho nje kusakubonile. Kodwa nje okuhlukile kanjani ngizophela bekhala bathi ziyagijima lezi ngane. Ziyagijima. Kodwa ke kangothi sigijima nobani. Uma unawo uzazi ukuthi indoda ugijima nolala. Ayisuka. Nawe uyarana la. Kufanele kurane futhi. Ugijima lifike kube la. Hayi azikho ikhuthazo oyisebenzisayo wena. Cha baba. Hayibo. Beka ngiyachatha mina ngitsizwa semakhaya. Ngiyachatha ngekhipha inyongo. Into ebulala abantu inyongo. Oh yeah. Indoda ihlala isesimeni ifike clean. Oh yeah. Abo usho so nje lapho unamathela kobani nje uma ikhiphe kahle nje inyongo. Chaza ngithi yabo sesibuzela nje usibe nolwazi. Yabona nje futhi hayi u6 ngiyawushaya. Yo u6 ngiyawushaya. Ngiyawushaya ngize gcine sekukhala yena ke. Yo obula u6 ngiyawushaya futhi. Manje emalini ke bese uma kanjani ke emalini? Mfowethu imali ayilona uthando. Oh yeah. But ke ukuthi umuntu esifazana mayekuthanda ugcoliswa yilokho osukumnika khona. Yes, yeah. Nalokho osukunakho. Into efanelekile iqiniso uma ungenayo into awunayo. Ish.
ya ungafuni ukuphila impilo eyamanga lento efika iqhathe umuntu wesifazane ufuna ukuphila impilo eyiqiniso mawunayo into nayo ungenayo awunayo ya so lo uqala kwambona kuphi oqala lo uqala mfethu ngangisepava Pavilion ngihamba indawo ethop kanjena ngangisepavilion ngingela koHolworth ayibona lentokazi yes kusho ukuthi kwenze kanje kati ngizothi ngithatha into kusho ukuthi kunengangicosha phansi kanti sokucosha sobabili kanye kwase kuhlangana amehlo kwase kusuka leyo nhlanziko awusuka hayi ngase ngiyibika ke intokazini bathothi nayo ngificana ngathi iphethwe istress esithila ngazi ukuthi kodwa ngathi khona ngathi babehlike nomuntu wakhe kusho kahle lase liyashelela kulimi ke hayi ke sasiziyasha yakubona uyibhungu yabona ngebhungu ngicijile ke insizwa umbhemu madoda awu so kumnguni nguqabe ngiyeke hayi ngiyakuzwa lo wesibili wambona kanjani lo wesibili mfowethu ngangiyolanda indodakazi wami uyafunda lo wesibili ngangiyolanda uyafunda ufunda la iduty ngangiyolanda indodakazi wami khona kusho ukuthi kumele nje ngibhaka imoto yasiyaqhamuka lentokazi sase siyexoxa nje ngase ngidlaliseluli ngase ngidlalisa inkotha awusuka ngase ngibona cishe uyalingana indodakazi wami ngoba indodakazi uyabazi ubaba wakho ukuthi uphila impilo hayi futhi ngase ngijikijele intokazini yathi uba namahlonyana phela ngoba ibona indodakazi wami kodwa sase sinikezana ingcingo sase siloko sixoxa ke ngibini egcina indaba isihlangana shothi nje nawe uyayikhipha uyawathenga amathini hawu kakhulu kakhulu kumsebenzi manje uyimisele kanjani mhlawumbe ngabo isifiso sami mfowethu ukuthi babe omama basekhaya babe ngiyengakuthanda ukudlala ngomuntu wesifazane bakithi kodwa futhi ke kuba kuyena uyathandela ukugana ngoba phela umuntu inkomo ngeke uyiphuze samanzi ngawafuna kodwa isifiso sami leso ukuthi ngakhe nabo bosi bakithi hayi kodwa kuyokwenzeka baba kuyokwenzeka isifiso sakho impela kunjalo ngoba phela konke kuqala khona ezifisweni balekile ukuthi umuntu uqala umazi naye angazi ukuthi ngumuntu onjani ukuze uzazi into osuke uyifaka kuyona yabona lona so manje uwenza kanjani wenza kanjani ukuthi mhlawumbe noma izingane zakhe azazi ukuthi vele umuntu onentombi hayi bayazi bayazi bafihlile futhi ke angisho ukuthi kubona izintombi ngithi onina ngoba lelo gama kufanele ingane yazi mayibona ibona unina ukuze imnikeze lo nhlonipho hayibo engaganile baba isifiso phela ukuthi nje bakumsondeza nje ukuthi egcine eganile so yena uthi nje mama uthi mama ngabafundisa lokho nje umuntu ophila nobaba nje umama lo ngoba bonke phela ngibona ukuthi bancane ngisho kunendodana yakho yokuqala bancane phela nayo indodana uyazi onina ayisuka hayi kodwa qhawe indoda eumisayo nje umthetho hayi qhawe hayi mina qhawe ngibonga baba mina umkunzi bakho benzayo yabo mfowethu hayi lokho nje futhi okufuna la baba bona abantu esifazane abafuna indoda eneqiniso abalifuni futhi ivaka ngoba into efikile mase thina ubuvaka losiqamba amanga egcineni bese kubamba seniyaxabana nokuqonda nje into okwazi uyitshela cha mntana nami nje ubuya lapha nje uyolama omunye nawe futhi mase ufikele umnyango awuzuvala ngoba nawe uvalelwa ngamuntu kodwa manje khona omunye ongayibuza la ekhaya ukuthi hawu mfethu wayi ngempela lo baba lo eze ebheka obaba izingane ezincane ontanga bakhe abekho yini ontanga bakhe umuntu esifazane bashe ngoba khona abantu abano 40 nje abangayithola imshado abantu mhlawumbe abano 35 abangayithola imshado abantu esifazane bayashesha ukukhula angithi yazi emandulo ukuthi umuntu esibambe ma esenomntwana ubethatha amakhehla ngithi kwasilokho ayilutho bengakwazi ubethatha amakhehla ubethatha ithini esesigugeni ngamanye amagama uma eseqela isigaba sakhe somntombi akukho lapha engafithi khona bese ungcono umuntu ozoyikhulisela yena ozoyifundisa kunomuntu lenkingi yasho uzolifica seligijima kanti ingcono yasho uzolikhulisela lona cha mntana mina ngihamba kanje ngoba laba sebekhulile babuye bavukelwa amakhanda hawu kanjani so mana labantu angithi khona nje abantu ukuthi bayigcinile impilo mhlawumbe ukuthi basangamatshitshi kuba amatshitshi bano 40 bano 30 umuntu uzobuza hawu lo baba kodwa akayithathi ngani into labantu laba ngoba phela nishana ngeminyaka emincane yabo ukuthi ke mfowethu bathi ukudlokudlwa yini inhliziyo nami ngiyithande laba abasebancane ukuthi
lento ngangayikhuluma nenkosikazi Yes. washo athi baba mawuthatha ngifuna uthatha umuntu omdala kunokuthatha umuntu omncane umuntu ozokwazi ukungihlonipha ozokwazi ukuthi mefike lapha ekhaya ngithathe njengonina ingakho phela unkosikazi omdala kuye ukuthi unkosikazi omncane uyambiza ngonina ngoba uyena phela umfundisa zonke izinto ukuthi noma sekunomcimbi uyena odlulisa ummesa athi ngiyakunika ke namhlanje ukuthi uzoqhubela amakhosikazi la ekhaya uba ufune ube umuntu omncane ozokwazi ukuyiqondisela yena. Bakithi. Manje laba abalindile ke benze njani laba abalindile? Hayi nabawubabala boba nayo inhlanhla. Inhlanhla umuntu Aqinisile baba mfowethu. Goqe la ngesilinde usuku esolihlela naye ubaba sibize ke nalabo abanye sikwazi ukuthi ke sizoxoxa ngawo yonke nje into bese ubaba esekwazi ukuthi ke ethule lo munye kulo munye ukuthi khona omunye osekhona kunjani yabo kodwa bayazana noma lo mncane uyamazi khona noma lo mdala kho uyamazi khona lo mdala akakazi lo mncane waziyo ukuthi khona imake ngisazomethula ke methula kulo mdala abantwana abanabo kodwa bona abanabo lo banezingane ngawani ngubani hayi kuwena banezingane kodwa nawe ulifice nje yashi vele ligijima lento adukhala ngayo phela ungalifica ligijima mfowethu bese kuya ngokuthi ke ujoki usuke egibele ube njani baba lo ayino baba lo ukuthi ujoki oligibele ube njani ngoba kutothi limlahlile nje ngoba vele umsebenzi wakho ubumehlula alright hayi baba mfethu hayi ngiyabonga kakhulu mina baba ayigezekile ngiyabonga baba siyabonga mfethu Bafowethu ngiyabingelela igama lami nguSiphiwe kaNtombela. Bafowethu hlelo lumnandi kakhulu lolu. Lapho khona sisuke soveza khona ubaba noma umuntu wesimama osuke ezoveza khona umuntu asuke ebambana naye. Uhlelo lumnandi kakhulu lolu bafowethu ngoba lisuke liqeda abantu ukuthi abayeke noma abantu basuke bezoveza ngokusobala ukuthi hayi mfethu mina ngijoli. So njengobona nje ubaba la ehamba nesinqanda mathe sakhe la eceleni ahlekisana naso. Sabona mama njani? Ngiyaphila njani? Siyaphila mawami. Ungubani wakwabani uTabo obunendawo? Ngupheni wakhozi. Pheni. All right. Kathi. Ya uTabo obunendawo? Wasemandeni. Mandeni. Umkhaya wami mkhaya. Awusuka. Baba wami uchazele nje ababukeli ukuthi ubani wakwabani uTabo obunendawo. Ubaba uGumede lo ngidabuke eMsinga okuhlala ngisemlazi awusuka yeah so mawami nje uqayini nobona ubaba nje wachazwa yini ubona ubaba bakithi bakithi ubaba ngiqala ukumbona ngo2021 yeah bisahlangana ePavilion yeah akunezinto engangiyozenza shuthi sesisahlangana ke kunento yawo engangiyiphethe yeah so ithe mayi ubaba waseyangixoshela ke sase siya-contact sabonana nje kanjalo wacela inamba yami ngamnikeza sasisilokhu sixhumana so ngifuna nje ubheka nje mfethu ukuthi uzizwe njani nje esho ukuthi hayi uza namhlanje uzokuveza nje ku-television ukuthi ubambana nawe hayi ngizizwe ngijabule kakhulu phela ukuvela ku-TV yakusiyo into encane into enkulu kabi ngizizwe nje ngijabule uzokukhombisa ngempela ukuthi hayi baba ubakithi ya so nje yini yachaza kubaba kahle kahle into yangichaza kubaba ukuthi ngeke ngisho ukuthi khona into yangichaza ngoba ubaba usekhulile uba ngubaba wami hayibo into engichaza kakhulu ngaye angisabafuna abafana abancane abafana abancane bayadlala ngathi kakhulu ubakithi ngoba abadala banalo uthando basuke sebezazi bafunani banawo nesupport so nje kuningi umntwana unayo wena yebo nginayo baba wami omtshele umama mhlawumbe kade wagcina nje ukumtshela ukuthi awu yini nje eyakumarinate ngaye mfowethu lentokazi ke kwaba kuhlanga kwamehlo kwaba naleyo hlanzi yabakhona phakathi emva kwalokho nje akubanga sasuka engqondweni ngoba ngathi noma ngicela inamba yakhe ngathi uma ngifika ekhaya ngathi ngiyalala ebhedini ubuthongo bangehla khona lekhona into khona la khona ukuxhumana lokhona hayi yangithatha kuphela awusuka nokuthoba ke kwayo ngiyayibona ayikwazi ukukhuluma
thoba Yeah. lothobekile ukuthi ngiyengazwani umuntu ophaphela Oh yeah. banami isikhathi singe umuntu la Yeah. so iyo nto efika siqhumanisa kakhulu ekuhambeni ke ukuthi siqhubeka nokuthandana ngabodala uyena umuntu oqondile lona eish yeah sesiwami yini lapho oyifisayo mhlambe ngobaba kuyale kuyaphambili hayi ngiyafisa ukuthi ubaba Gumede sibambisane nje ngoba naye vele umuntu engimfice engasekho mama sekhaya bakithi nje sikhulisa ingane ubaba hamba ovela phela nasekhaya ngoba ngekulokhu kumjoli sakubukela isinto emdala so nje ngifisa nasekhaya gcine kwaziwa nakubo futhi ngicine ngaziwa ngicine nje ngumakoti wakhe isona sifiso sami leso ngingazi-ke phela kuyena ngingaba nama-plans mina kanti yes kodwa ke ngifuna ukuthola nje ukuthi ekhaya kwababi ngoba beseney'ngane nje kukhona ngisho iy'ngane mhlampe ey'ndala kunawe mhlampe noma ey'ncane kunawe nikwazi kanjani ukuhlangana noma mhlampe nje kanjani ukuhlangana kwenu nje kuba kanjani isikhathi siningi sinobaba siyaye sibhukhe siyabhukha ngoba kunzima ukuyohlanganela phambi kwey'ngane zakhe ezinye ezindala kunawe so ngeke senze amanyala phambi kwey'ngane so nje ubaba amanyala imaphi amanyala ubaba uyayabhukhe-ke amanyala mhlawumbe imaphi kunezinto ekusingeke sizenze phambi kwey'ngane yabo yiziphi-ke mhlawumbe mfethu yabo because nathi sifisa ukwazi ngeke ngikwazi ukucacisa lokho kodwa kunezinto esingesikwazi ukuzenza phambi kwey'ngane zakhe ngoba uney'ngane ey'ndala kunami so kumele siyihloniphe mina lokho ngithi kumele siyihloniphe iy'ngane zakhe ezinye nazo seziyajola seziyazi emjolweni kwenzakalayo baba wami awumtshele umama ukuthi yini oyifisa kahle kahle kusuka nje kuyale njengamanje mfowethu engifisayo ngifisa ukuthi abe umama wekhaya yes ngiyobesho nje ukuthi ngiyengibhukhe hayi ukuthi abamazi bamazi kodwa nje sahlonipha nje phela ngoba phela ukuthi abantu selusha nalokuthi ke phela ngingakaveli ku ngeke uqhamuke lentombi ekhaya phambi kwey'ngane zakho so noma ziyazi ukuthi ikhona kodwa mase kuya lapha nje besho nje khona izinto phela ezithi imfihlo ezenziwa emakhaya kufanele sizenze ngale kodwa ke mase siyofika leso sikhathi ngoba ke sengifuna ukuya kuba njalo inkosikazi wami lapha engizobeke manje yonke into sengiyenza nje thala kodwa ngeke uyabona okwenhlonipho ngiyayibona hayi cha wasika hayi wasika yo hayi mhlawumbe nje uke wamamba kodwa baba mhlawumbe esephutheni hayi akaze kufike lapho ngoba ngisho ifoni kababa ngiyayithinta kodwa akukho ngisengakuthola mhlawumbe okungiphatha kabi angazi-ke ngoba phela besilisa bayafika ngeke ngisho ukuthi akakwenzi mhlawumbe uyakwenza akwenzayo angazi kodwa-ke ngifuna futhi ukubheka la ukuthi kodwa-ke ungaveza yini ukuthi mhlawumbe ekhaya uyabancamela ni mhlawumbe abantu abadala noma ukuthi bethandane ney'ngane njengoba nje ubaba mhlawumbe ekushiya mhlawumbe ngeminyaka nje emkhulakhulile uyakugqugqumezela lokho angeke ngisho ukuthi ngiyaqhugqumezela asithanda izinto ey'fanayo singabantu mhlawumbe mina into engiyithandayo omunye ngiyazi ayithanda so ngeke ngisho ukuthi iy'ngane ey'ncane ayithole nobaba abadala mina ngiyazi ukuthi yini engiyibonile kubaba Gumede mhlawumbe omunye ngikazi ayibona hayi cha ngiyakuzwa mina so baba wami ngicabanga ukuthi mfowethu bafowethu ngicela silandele abafowethu izivakashi gceni le emakhaya baba awusuka masethi namabili nanewenzani kukhona umcimbi awusuka yoshaya ingoma sasemolisa ingane kamfowethu ziyemula le emakhaya ziyenda awusuka hayi kodwa inhle kakhulu baba leyanto leya nokuthi iqhubeke kuganiselwane nezinto ey'njalo imicimbi yasekhaya iqhubeke yenzeke yabo ayisuka kodwa vele phela vele umthetho phela uvele wakwaZulu vele lo yabo so bafethu isona-ke izivakashi leso kade ngikhuluma ngaso izivakashi lesi bafethu sisiwami kuhamba kanjani hamba kahle futhi njani ngiyaphila sisiwami ubani wakwabawutabo wami nendawo nguMbongi qhamuka eMbumbulu hawu Mbumbulu yebo ngihlala nje esikoleni eDUT siyahlala eReso kwamanje so wazana noba la ngazana nobaba Gumede akathwayo awusuka
baba wami ngicela ukuthi uvele umama umcacisele nje mhlawumbe yonke into ezokwenzeka mhlawumbe nokunye mhlawumbe uqhubekayo yeah uyazi ngikuthanda awusuka futhi ngiyahlonipha hawu sinqanda mathi futhi indlela engihlonipha ngayo angazi ngayilinganisela kuthini yikho lokho kwenza ukuthi yeah ngiyakwazi ukuqhamba manga yonke into ufuna ibe sobazi black and white yes kunomuntu engifisa uThomas yeah akazeli uzothatha indawo yakho yes uze ngohlangothi lwakhe yeah ezinjengendoda ngibene ngizokwazi ukuthi ngimphindishe yes so kunentokazi engifisa ukuthi uyazi kulungi omunye umuntu engicabanga ukuthi ngicabanga ukuthi ngiyaphuza angikuze ngoba kaphumele mazi kanjani ngifisa ukuthi umazi njengonkosikazi wami omncane uzolama wena nkosikazi nkosikazi kanjani nami ngingakazi nkosikazi wakho ukuthi ngisho khona phela ngiyoba intombi yakho yes njengoba nawe intombi yakho sami ukuthi uma sengiqeda ngawe bese ngiqhubeka nodaba lakho uqeda ngami kuphi ungakoqali ngoba phela awakoqala ayikho into esiyiqalile akethi ngakho uqeda ngami kuphi akethi ke ingakho nje basikhuluma ke namhlanje njoba ngize njoba ngikuletha njoba ngikuletha ku TV nje ngoba ngifuna umhlaba wazi ukuthi indaba ungakhulumanga nami ungiletha ku TV uzungilethe ku TV ungakoqala ukhulume nami uzobukisa ngami akusikhona ukubukisa ngoba phela bekumele ungitshene mina mhlawumbe bengeke ngize ngithi kwalana belo ngathathi kanjani musu mina ngiyindoda nje eqotho ofisa ukuthi yonke into ihambe ngeqiniso into ubona buqotho ngoba bengibalekela ukuthi mina angifuni ukuthi indaba usuyizwa nibona buqotho into ibona buqotho lo khona ubuqotho emtholweni asijo mesiyajolo kwamanje niyajole umtholo nami uyajola emva kokujola phela ngiba ngisho ukuthi isifiso sami ngiyafisa ukuya kini inhlelo seniphezulu kwayo uyafisa ukuya ekhaya kodwa awukayi kodwa usulethe omunye umuntu cha ngifuna uma ngiqeda ngawe ngizobe yes ngimazi ukuthi unjani wena umamkhulu akazeli uzothatha umamkhulu ongalotsholiwe khona umamkhulu ongalotsholiwe khona umamkhulu emtholweni awungezi ukuthi ngiyakuzwa ukuthi uthini ukhona nomamkhulu emtholweni mina ngangesinto zami mina ngaya kini yini ebivimbili bukuvimba ukuthi uzulethe umlethayo uthatha zonke ivebe uze-introduce kimi language ayabheda lo language ngempela asona isibheko sisi asona isibheko sisi wena ayikho into engiyikhulumayo guys ayikho kodwa phela angaqondisa akwazi kodwa khuluma ukuthi ungaletha umuntu uzom-introduce kimi kanjani kwamina ungakayi ekhaya akasenze kanje-ke phela ngiyaxolisa ukuthi ngale kodwa futhi ke kwenzekile njengamanje asisahlehlele emuva ngizohamba ngiye kini nangesinto elizayo ungasayi-ke ekhaya qhubeka ngizoya kini ungasayi wena umamkhulu ngithe kuwena le ngane ayizile uzothatha indawo yakho mina ngiyindoda yakwaZulu ngiyakalwa okay qhubeka njoba ngigana ungikhiphe mina lapha ngeke ngikukhiphe ngikhiphe angisahlangani mina wena qhubeka nomuntu wakho ngizobona ukuthi wena muntu okufanele qhubeka ngeke ngikukhiphe kusho ukuthi afuna ngapha ucabangisise kahle kodwa ngishoyo mina ukuthi ngesonto elizayo mina ngifuna ukunikeza wena incwadi wangifuna ukunikeza ngifuna ukubona abazali bakho uqeda ngabe ngeke ngimiyeke akulungile phela ungamiyeki qhubeka nawe futhi ngeke ngimiyeke mina ngizokuyeka-ke wemama utshalile nobaba wakutshele nobaba ngokuthi khona omunye khona usisi yes yes kanti usuke ukhuluma kiphi baba nefoni mhlawumbe nosisi omunye bengamfoneli oh yeah ngeke ngimfonele nje sihlangana khona oh yes okuningi nje mangabe sengisekhaya yes noma nginophela nginophela oh yes ngakho angikwazi ukuthi angifuni ukuthi ngithi nginomuntu engithandana naye bese kwakhona umuntu ozongiphazamisa eceleni nawe uyazi oh yes oh we understand ngiya-understanda Nkosi yami phela ngiya-understand ukuthi khona umuntu nami ngikhona futhi uyamhlonipha ngiyazi ukuthi ngivele kumphatha kabi ngoba phela manje vele kululutha kwemukela kodwa futhi khona asizilo akezilo ezoxabana zoba right phela zoba right ngiyacela ayikho into ekucelayo mina ningasangifaki into wena qhubeka nomuntu wakho cha kodwa phela ayikho into wrong umama into ayenza ubaba ngoba ubaba besekhathele ukujola yabo ukhulunyiswa ukuthi ngoba akakuqondene nawe ikhona into wrong ehlele nje kwena yes awuvalwanga umnyango kuwena yes awuvalwanga umnyango why ufuna ukuvala umnyango ngizomshiya-ke mina salaqhubeka cha uyakuthanda inkinga ubaba yabo uthanda bani uthanda wena uthanda umuntu wakhe lo amlethile wesibili yabo musu isisa nesincele phela musu isisa nesincele yabo
Yabo. Wena bhuti nje obeningiletheleyo ileni Cha, bo ubaba bezofuna uzokusurprise. surprise ngani? Yabo. Yes. Awahle siswami ya. Awehlise nje umoya phansi ya. Yes. Yabo. Ingakho-ke khona mina ingoba uyadelela ingakho-ke sekufike mina ingoba uyadelela Mana wenzani manje? Wasukhuphula amaphaphu manje. Wasukhuphula amaphaphu uzokushiya manje. phakathi kwayo uzokushiya phakathi kwayo Iyabheda lo nto le yabo. Musu ukhuphula ngabe silonke siselingisa ngomlomo. Silungisa ngomlomo yonke. Yabo. Awuyithatha uzenze mina. Yes, phela ngicela ukusilungise yonke lento ngomlomo yabo. Ilungise ngomlomo ini? Yes, ngothi angithonakele vele ngawumlomo. Ayikho mina ningasangifaki. Awukwazi phela siswami ukuthi ungafakwa. Ngoba uphakathi vele inside. Yabo. Na indoda yakho ngiyakushiyela yona. ngiyabonga sithando sami ngiyabonga akhulunywe kahle siswami yabo. Akhulunywe kahle. Manje awukwazi phela ukwazi lokufaka umoya kanjena. Antoni unjani mfethu ngempela? Ngifuna ukusala ngedwa. Hawu. Mana Uzofika nawe mfethu. futhi omunye uzofika. Kulungile kuzobe sekuyimini mamkhulu ngeke ngihambe angendawo Bafowethu. angendawo ntombi ilula lento Yeah. usathi ukuthele Yeah. ukuthele kuzoba right Marinate kahle. kahle ngemfutho Yeah. yamaza ke umuntu ohlanyayo Yeah. ukuthi ngifela kumphethe kabi ngoba uqhamuke ngale ndlela Yes. kodwa ngikushoyo khona hayi uzo understand Yeah. sizoxoxa nje nahlanje Manje mfethu ibweni into eyifisayo ngobaba. ngifisa ubaba ukuthi angilobole Yeah. angenze undlunkulu njoba kuphele ebeseshiya ukuthi Hayi bo. uyaphuma angahlala nkosami ngizo-understand njengoba ngi-understand Yeah. uzongamukela sisi kumele angamukele mina ehlisa umoya ngamukele Yeah. kulungile hayi uzokwehlisa umoya sisi uzokwehlisa umoya Manje wena wakuthatha kanjani ngempela ubaba ekutshela ukuthi unaye umuntu abamba naye waqhubeka kanjani? hayi anginankinga phela ubaba ungiphethe kahle angithi impathe nami Uphethe kahle ya. hayi ungiphethe kahle futhi nje nasemalini angishodo kwangempela boya rest hayi ngi-right ungiphilisa kahle wadla amathini mina njalo Ubaba usakunika kodwa imali ubaba. Kushuthi usayinika yena usisi ngoba mina ngisayibona ayisebenzayo. siyakhala-ke ngakumina Nangithi awumniki nje. Nangithi awumniki. Wenziwa intukuthelo. Siswami wenziwa intukuthelo ngempela ukuthi ubaba akunika imali. Angisayazi imali kaGumede mina. Angisayazi. Ubejwayele ukunika malini mhlawumbe ngenyanga? Ubenginika noma 5000 manje siyehla imali usenginikezwe 2000 ngisho ukuthi enye uhalf. Wena unginikeza malini ubaba? hawu naku-6000 uyafika nkosi yami ayikho into engingayitholi ubaba uGumede ngimuhle nje nginje uyena Nangithi ukhuluma iphutha. hayi baba uyangidida-ke manje uyangidida ngoba usubona Awukhiphi ifoni lapho sibone kwi-app ukuthi kwenze kanjani. hawu ifoni yami ngishiyile bona ukuthi ukhuluma into engekho hayi baba imali ebanguthi into ebanguthi imali ngiyefisa Yes. ngoba ngihlalisa imali ukuthi ngikhokha Yeah. imali njengoba ngiyethisa imali nje futhi ngamtshela nangathi ngizothanda ukuthi ngipesa kancane ukuba ngihlalisa lamasithini nabazali bami Yes. imali ngiyefiswa La wasuyikhuphula kanjani la? hayi ekhushula nguyadlala awuyazi phakathi kwayo ukuthi nginey'dingo njalo bayingane. ngiyafunda ingane phela uyazazi ukuthi ehlangene ngiyadlala ukuthi hayi phakathi kwayo kusho ukuthi kuhamba mina-ke la ngoba uzobukisa ngami ezweni Uyamyeka kuhamba ubaba. mina-ke la hawu uzobukisa ngami ezweni Hawu. na uyamyeka ayisambeni Bakithi kodwa mina ngiyibona i-fighting spirit la. Lento i-right kabi usisi wami ukhalmu usisi nalawa futhi ukhalmu yabo. Izoqhubeka nje ikhale ezikhali yabo. Awuphela nizoqhubeka nje nijabule yabo. Mina isithembu somjolo nje ngisifuni bandla. Hawu kanjani beku-right sakufihle mama beku-right sakufihle. Bekungekho right angifihle mina bengazi ukuthi ngiyedwa wathi ngoba kushona umfazi wakhe ngizoba ngedwa. Yes. Owesibili usevumbukaphi ingangifaki guys angikhalelekile sisa ngendawo khona nami ungishelile angeke ngikwazi sale ndodeni yakho hayi sisi-ke ngiyahlala-ke bandla nkosi yami usuku lokhu ngithinta phakathi kwayo Hayi bafethu wazuthinta mina phakathi kwayo wami ngiyacabanga ukuthi bakithi awunco. Kodwa bafethu angiyiboni into eyiproblem lana yonke into i-right. Siyabonga nje bafethu ukuthi sihlanganisa abantu bonke bayazana ukuthi ubani okabani. Siyabonga kakhulu. Inkosi ayithela ukumusa.